makoti nihleli nje anisebenzi ngoba nithanda ukusebenza nifuna ukugqilaza iy'ngane zethu. Wena phela nje ngeke nje uMamkhize angakuqashi futhi wena nje akakwenza u-site manager. Hawu, yazi wena phela usungawuplastela u-four room. Hawu, hawu, hawu. Hayi, ungasebenza wena ka-construction. Hawu ma, ngenzeni manje? Njengoba nje i-peanut butter uyifaka esinkweni engathi uplastela nje indlu futhi uplastela indlu angazi enjani ena isithabathaba sendlu. Hawu. Hayibo, ngoba ngigcoba isinkwa nje ngisaqala nokuqala ukusigcoba lesinkwa angakasigcobi nakahle kodwa ma yini? Ngisho izindlu zomxhaso ayikaze iplastelwe kanje. Hawu hawu hawu. Hayi cha phela abantu bangajabula. Yazi ngisho itiyela ngaba linawo amaphotholi ukuba kuthiwa mebezolifaka itiyela bafaka itiyela elingangale peanut butter olifaka esinkweni. Kubhoboka amatiyela nje ukuba banika wena lo msebenzi wamatiyela. Ngabe sihamba emgaqweni nje hayi impela engabhoboki ngisho athiwa sekufike ziphi ikhukhula. Hawu! Makoti. Hayi nokuthi ukumosha lento oyenzayo angazi mina ukuthi ibizwa ngani. Kuthiwani kodwa mese kunje? Noma ekhaya nanilamba. Ukhokhela zonke lezi zinsuku owawuyiphila kini ninganayo imali yokuthenga i-peanut butter usuthi-ke nje ngale mali yenkani yami usukhokhela-ke konke ukuhlupheka kwakini ukhokhela zonke lezi zinto owawuzidla zingagcotshwe lutho Makoti, umona ubuyiseli. Isinkwa lesi akuyona indlu. Ungafaki i-peanut butter engathi uyaplastela. Vula ingqondo makoti, ukudla kuyathengwa. Ukudla kuthengwa ngemali. Zinyuka nje izinto ey'tolo nina nokumosha. Hawu, hayi uyamosha umuntu ongayazi imali isetshenzwa kanjani. Hawu, nali ibhadi umuntu akasakwazi ukugcoba isinkwa emzini wakhe. Hayi suka, hayi hayi lesakwazi asihambe ngeke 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 ngeke. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.